Mina ngithatha iphepha lami bazalwane yilokhu ke abazalwane abakwenzile yilokhu abazalwane abakwenzile babunyathi niyasibulala ngokulokhu bona usenziwani yabona senziwani ya hayi cha senziwa kanje kodwa ke noma besenzile kanje izwisili zwile haleluya sibonga kakhulu bazalwane njengoba ngikhuluma nje ngeze sizilungise bazalwane asihlabeleleni sisoya ezwini sizwe ukuthi uNkulunkulu wethu uthini nathi namhlanje siyabonga kakhulu amen sibona kalise tathinda oyakho zangule ulendawo amen especially nezandla bazalwane nisitolele kakhulu at times kuba nabantwana bangezwa hlale kunabakudala wena lapha at times kuba nabantwana bangezwa hlale kunama consequences bathathe i-amplifier bayifaka kwenye imoto enye system yonke bayifaka kwenye imoto so mina ngidriver nje ngithi yonke system ikhona kanti abathathanga instruction so but mina nabo sizayilungisa sizayilungisa babusilepe nabo because the instruction was clear so bazalwane asindeleli ukuthi ningabi na sound masinike yonke sound but they decided to first punish nge-amplify and that's where everything comes from ama-mic akhona nawa yonke into so siyabonga kakhulu bazalwane izolo sibe nesikhathi esimangaza kakhulu mangihamba sixoxa nolofti endleleni I was very moved by immaturity yebandla you know at times umfundisi noma umfundisi babe ne problem yokuthi kumele bahlale njalo bazobheka abantu usase right wena but izolo people were well taken care of actually nithathe abantu ngendlela serious kabi and the feedback esitholayo kuma guest is amazing. I got a message from Mam Chabalala Ulofti this morning ekseni, a very encouraging message and uthando
akalibonile to the church like abonga ukuthi usually we need to ukuthi kube yithi amalende sibonga ama guest but uthanda akalibonile to the church and the warmth. So it's amazing mazalwane. It make us to be very proud. We are growing as the church. Engihambe nabisikade eside, you know where we come from. Kumele ngabe umfundisi uzokwenza ama counseling after ilento after service. Kumele ngabe umfundisi uzokwenza ama counseling after service, but today ngizoshumayela kuphela. So sibonga kakhulu mamdi, hey kwande kwakusebenzisa uNkulunkulu. Wakusebenzisa uNkulunkulu kathi la emakhatsana. Sisho njalo la evala. Kathi la emakhatsana. So sibonga kakhulu bazalwane. It was so powerful. So I think those that were here last week, now you understand what I said. Ukuthi Umam is something, is a person that is very versatile. Never be mina ngideceive ama jokes wakhe. I know maka serious. So izolo you were seeing a different person here pulpit, but I warned you in advance. So sibonga kakhulu bazalwane, simshaleni izandla. And it's probably izandla nani bazalwane kakhulu. And sibonga namandla kaNkulunkulu. You know, having such an amazing gathering without a budget. Yeah, without a budget, it shows that uNkulunkulu if into yakhe uyayenza ngendlela yakhe. So it's a serious maturity to the church, and ngilale kamnandi nami izolo ngifake nebhokade. So because the way kade ngijabule ngakhona, so siyabonga bazalwane, we believe uNkulunkulu ukuthi most of the things zizokwenzeka zenzeke ngendlela emangazange ngibone just yazi ngibona injabulo kugogo Mafiliki izolo mephuma la. Ugogo umuntu benogogo Khambula izolo baphume bexoxa labo yi2. Uyabona manje injabulo ugogo Mafiliki umuntu othi noma ejabulile ujabulela ngaphakathi bawusilepe ngesizulu bathi ujabulela ngaphakathi njengendlanzi. Njengendlanzi kunesilwane eNatal esiyelende noma singadla kanjani angeke ubone siba nomkhaba ekuthiwa sinonela ngaphakathi. Lokho umuntu osijabulela ngaphakathi. So izolo ngibona injabulo enkulu, that freedom ibhaliwe ebusweni bakhe. Yeah, so sibonga kakhulu bazalwane ngakho konke the sons and daughters ningoshipe kamnandi. Bengibhekile izolo mina ngilala late ke, I had to go and check everything from the teachings, worship, everything. That is why I took a record. I late. Umamfundisi can tell you I slept after midnight. I had to check each and everything. So everything was spot on. And the feedback that we are getting is amazing. It's amazing. So sibonga kakhulu. Sizoqhubeka namhlanje. Sifuna umfundisi uyangithanda ne. Umfundisi uyangithanda noma imic ingekho benizongizwa kahle ibhuku imic. Umfundisi uyangithanda inkinga nawo. So siyabonga bazalwane, namhlanje sizofunda. Last week ubani osakhumbula ukuthi sithinte kuphi? Chapter 9. Hey, back rebuke. Yeah. So Romans chapter 9, we discovered a lot of things around the covenant. So we said the commentary ongayisebenzisa kaPaul if you were to teach someone around the issues of esoterology or doctrine of salvation, but from an argumentative point of view. Sithe commentary ongayisebenzisa from uPaul uyithola kuphi? Because I said the scripture interpret the scripture. uPaul Romans chapter number 9 covenant. We had to go further to prove ukuthi akusemfundisi othi Isaac is a covenant, is a representative of the covenant. Hagar is a representative of covenant. So say Galatians chapter number 4. Then we started from verse 22 up to verse 25. Because allow Paul clarify ukuthi this is an allegory or even the isibonelo lesaka 70. So we said we link those scriptures into two. Then siyakhona ukuthi sichaze kahle. Then there was a homework ukuthi sifunde Romans chapter number 10 and Romans chapter number 11. Romans chapter number 10 is a repetition of what Paul said in Romans chapter number 9.
But Romans chapter number 10, again, it's a method. Now Paul is giving a method. Because Paul is once again passing an argument about the Israelite. But he went further to now explain. He even made an example like about going to heaven. When you talk about that, then this means you are bringing him down. Then he explained to them the process of salvation now. Then that's when he explained ngomlomo wenzani uyavuma ukuthi uJesu lento inkosi ngenhliziyo wenzani uyakholwa then bese lokho kuba yini kuba ulento ukusindisa. Then he asked a question ke ukuthi bayo sindiswa kanjani abantu bengalazanga iqiniso. Then abantu bayoshumayela kanjani bengazange balelo bathunywe. So he kept on emphasizing. Then at the end of the day, Paul, the point that is trying to paint there is that Tina umuntu, so irresponsibility yokusindiswa ikubani ikumuntu, because insindiswa uNkulunkulu wenzeni uyilethile. So irresponsibility yokusindiswa ukumuntu. So the point that we are making sure ukuthi sihlukanisa even the fine line from yona nale problem esinayo ukuthi doctrine of election, it's not what Paul was saying. If Paul is talking about the elect, we even made an example about the predestination. Who still remember when I made an example about the predestination? I'm a minister, who still remember mangikhuluma predestination ukuthi example engayisebenzisa ukuthi uthini uPaul ukubelemekula predestination nesi nozoku mangikhuluma predestination nangu nesi. Yes, example yes. Simshaleni izandla. Yes, continue. Ngabhekisa camera kuwe. Yes. Let's say ubune farm, and then after that ufunu asanda ukuthi later in the year abe uye umuntu take in charge of the farm. Yes. And then asanda yena change athi yena ufuna uba doctor akafuna usebenza ku farm, but then still the farm is set. Yes, simshaleni izandla. That's exactly what I said. That's exactly what I said. So I was making an example. Correct, 150% correct. I use allegory farm, and I said if the predestina asanda, then I would say this is what I want you to become. Yeah. But at the end of the day, but who still need to take an initiative? Asanda of going to the farm, but the farm is there. We said that's what God did with us. He predestined us through Jesus Christ. He wants us to be saved through Christ. So we even made an example. Paul even talked about in Romans chapter number 9 when he was talking about Israelite. He said ufila engazuthi engaba accursed and being cut off for the sake of Israel, then he explained that wonke ama privileges that were ushering them to salvation were given to them. He talked about the patriarchs. He talked about the covenant. He talked about everything, that these people had everything, but they are forgetting. Then we clarified the point that he was trying to paint there. Ngama issues wabo Isaac nabo Abraham, Isaac and Ishmael namakhosikazi wabo. The biggest point that he was trying to paint is that Israel akusiwo Israel Israel kaNkulunkulu. Then he explained by using Isaac and Ishmael. So we said Ishmael and Hagar represent the covenant of Mount Sinai, because this is the covenant of the flesh. We explained that why Paul is using that allegory as a covenant of the flesh, because what happened, it was not the plan of God, but unkosikazi Abraham, Sarah, wacabanga ngithi. It's not God who decided. And after Tabanga, then what Abraham kumele asebenze ngokuthi alale nesisebenzi sakhe. So we said this is the covenant of works. So that is why Paul is separating. We receive this thing through grace. So even if ningathi ningamadodana ka Abraham,
You are not all Israelites are Israelites of God. Yeah. We even made an example with even Jesus Christ himself in the book of John. He told abantwana abajudu ukuthi nina if nifika ngokuthi ngabantwana baka-Abraham uNkulunkulu engavusa abantwana baka-Abraham kula matshe lawa. Then he even made an example that nifana nobaba wenu uSatan, because uSatan ungumqambi manga. So the point that Paul has been emphasizing is that it is each and everyone's responsibility to be saved. So we said we summarize it like that. We will revisit it trip by trip, but today I want us to move to a different scripture. It falls under a different approach. Under your soteriology. Soteriology is a study of salvation. Imfundiso nje yokusindiswa. So ngifuna sibheke, I wanted to teach this on, was it Wednesday or Thursday? We youth service but the Spirit demanded that I need to start here and teach it and discuss it at Kaya. Then I ended up preaching. Those that preach, I ended up preaching. So yeah, but I was preaching around this, but I did not go deep in details like I'm going to do today. Because today we are going to look at it precept upon precept and line upon line. Why are we doing that? So that it's a scripture that we normally read, but we understand the approach here. If we did not dig deep, Eunice was not going to sing whatever that I've said 2 weeks back. Yeah. She's singing because we were walking line by line. So we understand the impact of it teaching. She will never forget this. Yeah. If anyone can come and say, yeah, but there's nothing wrong that Isu did, Eunice will make all those examples and even emphasize based on those scriptures. So that's the importance of teaching, so that we will not forget. So today's Genesis chapter number 3. Genesis chapter number 3. So Genesis chapter number 3. Genesis chapter number 3, that we normally neglect. In most cases, when we talk about Genesis chapter number 3, we fall and end up on the Genesis chapter number 3. Genesis chapter number 3. So today, I want us to excavate it. Because there is something doctrinal that we need to pull out there that is going to assist us. Istoko engizoyinikeza yona, it's still under soteriology nebazalwane, but istoko engizoyinikeza sona ukhona umuntu ongasizwa isiZulu, understand Zulu wena le kuyasiza. Ukhona umuntu onga-understand isiZulu, because I want to use isiZulu kakhulu for the sake of abogogo. Awusizwa sisifethu. Okay, because ngicela nje bazalwane ningivumele ngizomikisa lapha nalapho, but ngifuna nje ukusebenzisa isiZulu kakhulu because bayamthanda uNkulunkulu and bayithanda teaching and angifuna ukubashiya. Because ugogo waba nesicelo ngabatshela babekhona last week, ugogo ke weza nepen sengiqeda ukushumayela ukuthi ngirepeat wonke lama verse athi ngiwasho. So yangisha kakhulu lonto kahle kahle ngabona uNkulunkulu engirebuka. So sizobheka bazalwane, ngizoyinikeza isihloko le ndaba le. Isihloko engizoyinikeza sona ukuthi ubungozi bokungal-understand izwi likaNkulunkulu. Isihloko sethi sithini bazalwane? Ya ukatha kuyishaka kahle futhi lokungazwisisi. Ngiyayithanda leyo mfana mawudlala ikeyboard kuphela. Ubungozi bokungazwisisi. Ngicela ukadoctor le kaKatlego. Ubungozi bokungazwisisi. Because why ngivumelana noKatlego kungazwisisini? Thank you mfana mbo semoyeni. Akusikho ukuthi izwi likaNkulunkulu asilizwa, but inkinga asilizwisisi. And ekungazwisisini kwethu uzobona sizodrawa iprinciple la nengozi eyenzeka kumuntu okade elizwile but wangalizwisisi, walichaza ngendlela wrong, wagcina sekathola imfundiso wrong because kutholakala ukuthi izwi likaNkulunkulu unjani akalizwisisi. Because kuyingozi bazalwane, kuyingozi at times silishumayela izwi likaNkulunkulu singalizwisisi. Silishumayela izwi likaNkulunkulu singalizwisisi, but at the end of the day, you know, when problem comes, at times the problem require you not to cite the verses, because kunomehluko to cite the verses that the Bible said in Romans chapter number 8, we are more than conquerors. The Bible said the greater is he that is in me. So, but if you do not
awuzwisisanga izwi likaNkulunkulu, then uzoba ne-problem, because le faith uzokade khuluma ngayo kuyona la kule epistle kaPaul yamaRoma, but it comes by hearing what? Exactly. It does not only come by memorizing and the verses, but by hearing the word of God. Because when you hear uJesu, kune principle enginokuyidraw kuJesu njalo when I read. uJesu uthi ozwa ini amazwi wami esenzeni awenza. You will never do something that you don't understand. Yes. Because uyenza uzoyenza wrong. So kunento kuthiwa interpretation, then kunento kuthiwa application. Abantu abaningi i-application, we jump to application. Even kuma declaration, kwabona makudeclare emasontweni. We want to jump to application to an extent that we blame God ukuthi aka respond ezwini lakhe. Father, ntate uyitsela intswini la how. Kanti sisukela into angayishongo uNkulunkulu. Thina sibambe phezulu. Then we want ukuthi simbambe ngento akangazange wazwayisho. Yes, amazwi esiwasebenzisayo yiwo, but ngalawo mazwi akusikho akakushoyo. I made an example one day ngithi mangingagula ukudela la. Ngigijimiswa abantu, bengigijimisa la. Ngigijimiswa abantu la, mangingene ngaphakathi ngithi mangifika la ngaphakathi ngithi impama. Ngithi impama bazalwane, impama. Umamdi angayithatha leyo ndathi umfundisi bamshaya ngempama. Umama ke baloyi athi umfundisi ubaqedile ngempama. Usisi lapha emuva athi umfundisi uthe sishaye abantu ngempama. Because ubabambe ini impama. Kanti mina ngifika nje la ngithi ngifuna ukuthi impama ayikho right. So we understand ukuthi abantu abaningi bathatha impama bonke bangimisquote. So thina senze njalo besithathe ivesi elithi impama sithi lento Nkosi uthe impama sigcine nalona lo yasebenzisa impama ngendlela akathanda ngayo. So ibungozi lokho bokungenzini bokungalizwisisi izwi likaNkulunkulu. So usathane kunama tactics. Ama tactics wakhe is to plant it down, ukwenza ini ne-fear empilweni zethu concerning the word of God. Yazi abeka abantu abakhohlwa tumi izwi njengathi thina bazalwane uma kunzima. Size sithi understand ukuthi emva kweBhayibheli kunendoda. Lapho we understand ukuthi the voidness kuma scriptures and nomoya kaNkulunkulu awukho kuthina. Because kahle we are saying iBhayibheli is just a thing that is covering me to appear as a Christian. Umuze umuntu ethi ukhulume ukulelo ugawula ubheke. Because emva kweBhayibheli leli kunendoda la. So we understand kahle leBhayibheli kuyinto yokusonta, into that is something for Sunday. So uthi ungadidwa leBhayibheli. So umuntu uthi ngiyalazi but lenzeni alingitshintshanga. Because the problem yethu izwi sinjani asiliqondisisi kahle. So usathane wenzani ke? Usathane uma ezoletha i-challenge kumzalwane. I-challenge uyiletha la wena uphelela khona ekwazini izwi, ekuqondisiseni izwi nasekuluphileni. La ugcina khona la kaqala khona yena. And la kaqala khona une opportunity yokuhleba izinto eziningi endlebeni zakho in a way that you can end up believing those things. I did a study and a teaching nabazalwane ku 2 Corinthians chapter number 10. Sikhota uPaul and with the stronghold. Yeah, with the weapons of our warfare are not carnal. Usathane use ingqondo yethu because some of us are mental hobos. Siyini bazalwane? We are mental hobos. We appear very glorified, but we are mental hobos. The things that we keep here, we are so much fearful and we are so much doubtful. Let me make an example. Do you know what is Capitec? My husband is a system error. Kulama airport. Utu angena manje uhleli. Utu angena kwi app. It is 00 akulandele nama savings wakho. Kungabandi sisu. Ngingezi manje starter manje ugijimele eyethe mall. Uthi uyafika eyethe but system error. Awusacabangi nokuthi ubheke
or restart a system noma uyinikeze just a couple of minutes or uyobheka ke kwisibeleni kwi-website yaka Capitec engqondweni yakho uthini ayisekho imali yami ayisekho ngiphelile maye ngaba yini kusasa ngiphelela then you are starting to count izinto ngeke uzukwazi ukuzenza because bazalwane natural we are mental hobos because ukunga-understand kwethu amandla kaNkulunkulu we are so much attached to the wrong things that might happen. And we believe izinto ezwrong ezenzekalayo more than the right things that ezingenzeka in that process. And sijamba kwi-conclusion mangibona ukuthi ayisekho leyo 3 rand noma leyo 10,000 noma lelo million lithi 00 enhlizweni yami sengibona ngayemsebenzini enhlizweni yami ngibona ngasena kudla ziningi izinto nasebusuku ubona ngiyaphenduka ngiyaqhuma ubuthonga busafiki. Why? Because engqondweni la ngiphelele khona ekuthembeni uNkulunkulu uSathane utake over waqala wangixelela ukuthi this is what is going to happen. Then sikholwa yilezo zinto ke thina and we become those hobos that uSathane just use those loopholes. Same thing applies uma sizokwenza isono. At times senza isono sithi senza izwi. Senzani bazalwane? Senza isono sithi senza izwi. So second thing, the enemy doesn't deny that God has spoken. Yeah. Akaphiki ukuthi silande isitha sikhulumile. uNkulunkulu has spoken, but he twist and watered down what God has said so that we will be easily deceived. Yeah. Nizovumelana nesitha in your mental parliament where yourself and the enemy are seated. Actually, you are seated in the left hand of the Father. Because they send down a wrong. Where yourself and the enemy are seated in the left hand of a different kingdom. La khona kudiscusswa izinto ukuthi ya but uNkulunkulu ushilo ukuthi but akuyibheke ngende so ukubona ungayibona ngendlela eso and lento ihamba izifike naphakathi enkonzweni uma sesizoniqhikafasa sesizonroba le pulpit sizovuma ukuthi scripture sinjalo but we will want you to understand. I will come here and say yeah but lithi iBhayibheli ama-elders webandla mawagalela amafutha phezu kwabazalwane ngithi is it scriptural bazalwane lithi yes it's scriptural. So then I said the Lord does not denounce it. Nithi yes papa. Then I start kancane. So do you understand that I'm deceiving you? But I did not say uNkulunkulu akashonga, and I did not use different verses. I used the correct verse, but I'm using the correct verse with a different motive just to move you away from your position. Ngithi nje ngikususa la ebukhoneni bukaNkulunkulu then ngikubeka la mawuqeda ukuhlala la. So this is what I want you to believe. So the enemy doesn't deny that God has spoken, but he twists and watered down what God has said so that we'll be easily deceived. Okokuthathu, the strategy is to plant the doubt in our mind. Yazi ayikho enye into umzalwane one-confidence nomzalwane ongasabi. I-confidence bazalwane akusikukuma umeso mina ngisabi muntu ubreathe phezulu angisabi muntu akusiyi-confidence. This is not a confidence. I-confidence ukuthi uthi usesimeni dudu esinzima la khona abantu abacabanga ukuthi we want to see ukuthi ududu uzoreacta kanjani. Well, I know that my Redeemer lives. Uma ngikhiphi la, he's not validated by my problems. He's not validated by ukungasolveki lento ukusolve kwama problems wami. He's not reduced by ukungasolve kwama problem wami. So your response determine ukuthi utshalwe kuphi. But ma utshalwe endaweni wrong, because bazolana ukulaza ungalenzi and nokungabi positioned kulo, then we siba ne problem endleleni. Because if umvungu ziyafika uJesu menza ilento example akasho ukuthi uma uzwe izwi lakhe wasulenza ufaniswa nendoda yaba immune to the storms. But uthi ufaniswa nendoda yakha izindlu yayo phezukwani kwedwala uthi then lento ivunguvungu zenzani zifika endlini zombili. Ivunguvungu ezihlasela umuntu ophila izono ngaphandle zingenza kimi ziphinda phindwe kathathu. Umehluko kithi ukuthi thina sime phezukwayo
Because thina bazalwane, until we reach a stage ukuthi for me to live is Christ and to die is a gain. Ukuphila kuKristu, ukufa kuyinzuzo kimi. Usathana uzokwazi ukudlala ngathi. If isibhamu singaqhuma lamanje. Into soyicabanga thina ukufa senzeni? Sibaleke sonke. Yabona isirious kanjani lento esiyenzayo? Sihlangene la because siyakholwa ngithi siyamthemba uNkulunkulu. But ake baqhumisa isibhamu nje la. Baqhumisa isibhamu bangasidubuli siqhume nje isibhamu la. Ngizwa nami ngithi riba baba. Because sonke sine problem yani yokungamethemba uNkulunkulu. Bazalwane siyamthanda uThixo ne. Siyakholwa. But kunalento sathana ka capitalize ngayo. Ukuze thina sisuswe umzalo makumele asuswe kwiposition yakhe. Blanda ifear. So that's what the devil dominate. Secondly, mumbonisa umzalwane ukuthi engaphumelela use the scriptures wrong and show umzalwane ukuthi engaphumelela ngaloma scriptures. It's so easy for us to believe those. Ithi if ungafika la ngithi uJesu wahamba phezulu kwamanzi unozukushila ngithi. uPeter wenzani wafuna ulenda ukusika ngithi. Wambila wafuna ukusika because bengabelieve. I can use that scripture and say uJesu wahamba phezulu kwamanzi. Nawe nisi. You can call that bursary to come. That work tabang to come. Say my father, bring that work to me. Claim it. But in Ngubane, until you corner this term, fake it until you make it. There is no such thing. This is a lie. Understand that you don't have it and wait upon the Lord to have it. Don't give us a wrong perception about you because sizokubamba uzoba namahloni and uzoqala kube ngazi ukuthi umuntu onamanga. So uSatan une strategy sokuplant doubt in our mind, and once we allow such doubt to sink in our mind, we automatically give the enemy the space in our minds, because any doubt towards the word of God gives the devil the chance and causes us to sin. If I can give you assignment, a school and assignment yase that is going to make you to learn to totally increase, and I'm saying you must do this assignment for a month, then I give you a study from the word of God that I want you to do. Do you know that you will master that assignment? Most of us, Bazaran, it's not that we do not have the capacity to grasp the context of the scriptures. But it's because, Tina, we are those type of people that the devil have confused everything we do. And yonke desfagamandla kuyo, not this question, what is in it for me? In God, there's everything in it for you. And do you know that Satan does not exist? Do you know that Satan does not exist? There is nothing on my body harm. In order for the devil to exist, there must be a human being. Kumele kube nomuntu. Ukuze uSathane abonakala kumele kube nomuntu. Nangu uthatha umzolo ufika lapha liwo dimo. Nangu uNkulunkulu une meeting namadodana akhe. Akusikuthi ezulwini yangena into kaSathane seyiphusha igwegwe. uNkulunkulu uzothi ubuyaphi? Uthi bengenzani? Bengamahamba emhlabeni intathi flow nje la. Then uNkulunkulu uyambuza uthi ke ekubeni confused kwakhe, I'm just paraphrasing. Ekubeni confused because umuntu o2 and fro. Because uSathane akasho ukuthi inkosi bengine destiny eya eJerusalem, ngasuka eJerusalem ngaya eDamascus. Uthi bengizulazula nje. So uNkulunkulu ethi khamba hambeni kwakho uyibonile na inceke yami uJob. Then yena uthi hayi umbiyele loyo. So ekuzulazuleni kwakho umbonile. Akade ngimbona ukuthi umbiyele loyo. Then uNkulunkulu, in order for uSathane to touch the things of God, one, he needs the permission. He needs the permission. It's not that Jehovah sinned.
but uSatan had the permission. So ukubonakala ngokuthi kunento nje kuthi uSatan engahlupha inyama yomuntu kwabonakala emzimbeni wesilwane. Abonakala emzimbeni wesilwane. Kwabonakala emzimbeni womuntu. uSatan mayefuna ukuspread umoya wokuloya. Akeke athathe imfene ngibona imfene zulazula iya e-Drisic 4 ye-Drisic 5 ye-Drisic 10. Uzofuna umnikazi wemfene. Uzofuna umzimba okuwona ozodidiyela imithi zonke izinto ezizokwenzeka. So uSatan need a board. Ufuna bazalwane? That is why uJesu is making an excellent, is explaining when he was doing a teaching ukuthi uma kumoya ongcolile uphuma kuwe awufi. Noma ngingawavesa amadimoni ngenze song phansi akusho ukuthi umoya ongcolile mawuphuma uyafa. Umoya ufi. Anything that is a spirit does not die. Wenza ukuthi uyaphuma wenzeni uzulazula umoya ongcolile. Ufunane. Ufuna umzimba ozobuya uzohlala kuwo. Umzimba umoya ongcolile okhona ukuhlala kuwo umzimba ongenayo uNkulunkulu. Umzimba ongena because izwi likaNkulunkulu bakuthiwa ngenezwi likaNkulunkulu it's not this powerfulness leni sibona ngayo la silento sidecoder si-encoder. Ukuba nezwi likaNkulunkulu kubonakala kimi nangempilo engiyiphilayo. 1 liyakwazi na ukushintsha impilo yami. 2 does it assist me not to sin? Because thina sinawo amandla okungoni. So in the absence of izwi likaNkulunkulu umoya ongcolile uyahlala. And ke kuyingozi kithi bazalwane because uma uphumile umoya ongcolile kithi mawusindiswa uyaphuma umoya. NgoKristu umoya uyaphuma. Then thina sinikeza permission now by not doing lokhu izwi likaNkulunkulu elikushoyo. So uSatan into engenamandla kahle kahle into eyanqotshwa. uJesu conquered everything. He conquered everything. But Tina, we are the one that is opening the gate for the devil to use our bodies. If sonke singake sibekezelele izwi likaNkulunkulu. Silithanda izwi likaNkulunkulu and sivumeke lisenze izinto. Yazi bazalwane, even those petty dreams. Of dreaming, of having a dream ulele nomuntu. Actually, there is nothing called spiritual husband. Ayiko. A spirit will never be a husband. Husband is the thing. Husband and a wife is a thing of the flesh. There is nothing called a spiritual husband. There is nothing called a spiritual wife. Kusuka kwingqondo yakho. uSatan ayisebenzisa to let ukuthi ukhumbule into kade uyiyo before. It's that space that you open, that it keeps on coming. Ayikho into to spiritual husband. Even anything uNkulunkulu akangazange wayisho. God did not say in spirit, let me create a husband and a wife. No. Even in the creation, because there's a creation and a formation. The term husband and a wife came from a formation. Something that was practical, that was but in the creation, he said asenzo wesilisa nowesifazane. So husband into enyama. There is nothing called a spiritual husband. Ingqondo yakho. Ingqondo yakho. Esukiriversa then uSatan ayisebenzisa to la ukudime kufana nento of dreaming about dead people. Akusikho ukuthi banamandla. Ori bafike bakushintsha bakududula bangena kuwe. It is your mind. Yes. Amen. That ene gap yokuthi uSatan ayisebenzise ngaleso sikhathi to reverse so that you will start thinking about the things that are denounced by the scriptures. But all those things are the spirit and they fall under the spirit of darkness. I always say, once those things happen to you, don't wake up at night and start to say, you devil, in the name of Jesus, I bind you. Go back and read the word. Scrutinize yourself. Ask yourself, am I in the right standing with the Lord? Stop waking the night now. So please, you are saying you are binding and casting and just ask yourself, it's because we became available. Make yourself to be unavailable immediately. You dream about those things, this means there is something that is not going well.
in your spiritual life. It's not that the devil is a power. Remember, it is looking for your availability. Unikezwa amandla phezu kwakhe. Akanawo amandla kuwe. So, akesikeleni bazalwane ukugijime. Gijima sayofika lapha sengibona iqueue egate la kwami lama simile mfundisini. Ithona kithi dokolosi. Dokolosi kuwena. Dokolosi kuwena because utluwile usukile la kumele ube khona. Uyitokolosi. Nemicabango yakho because usukile la kumele ube khona. Waziyele endaweni wayikela morata mpilo wakopana lezi thokolozi. Then the devil is going to start lying to you. Thokolozi uzonga nayo ngasima uvuke kuseni ngathi intamo man saying I'm tormented, man of God, pray for me. Afika macharlatani kuwe ka. So roll phansi la ubuyele ingqondo yakho ayikakashinthi, your mind is not renewed, you are still available. You need to remember, anyone who is in Christ is a new creation. Exactly. Isidalwa esisha. So wena mawuyisidalwa esisha ubuyela uthi mina ngikhalela ube isidalwa esidala zisamile nje izinto ezidila nesidalwa esidala. And zizokwenzeka kuwe. So why the Bible says you are a new creation? Because all things of the past have generational cases. Anyone, any mzalwane othi unama general cases who insult to Christ. Because we are not a new creation. How can a new creation be connected to the umbilical cord? Zasemsamo zefeme. Uzani ngifuna ukunqamula. I want to cut zonke izinto langibize emsamo kuma altala wrong. A new creation ayingeni kuma altala wrong. Ingena kanjani new creation kuma altala wrong? You made yourself to be available. Penduka, repent. That's what you need to do. You need to repent. Simple as that. The problem won't. Anything. If there to Satan at an opportunity, the problem won't. Who will problem? If who's so humble, business mazana ngaphandle. Awuthi nokuthi uyabheka. Uyabheka. Nkosikazi la hamba nonkosikazi. Uyabheka. Bani babe neskills zokubheka imirror baba ngemoto. Uyabheka imirror. That memory is going to sit in your mind. Then immediately, once you are saying, wow, then the devil is going to start kicking in. Where your knowledge and your zeal and your holiness ends, that's where the devil begins. Ilanga zoqala khona ke manje ubone nawe ngazuthi ngempela usakwazi ukuphila ngaphandle kokubheka lapha. So ubona noma udrive noma uhamba sewuyawalka lapho. Lento ayiqalanga because uSathane unamandla kuwe. Uma uMudi wenze ialagore emnandi kabi izolo ukuthi uSathane wazi wakho lento engathi uza complain ukuthi yazi wonke umuntu owenza iphutha ublame mina. And it's true. Yes. It's true. Yeah. Because singene into enisibhekile. Then masiqeda siblame yena ukuthi uye. Mangisuka ngenza into wrong. Izwe lithi lento ngingayenzi. So what am I doing? I'm giving uSathane indawo. So uSathane kahlahla kana indawo kana wamandla. Okay, nozuko before you go to 1 Corinthians ukuthi ngifuna uvala ngoGenesis chapter number 3. Let's say God's word transcend all human understanding. And if you try to understand it, using the carnal mind, you are bound to sin. How do I sin, Mfundisi? Does your flesh get saved? Inyama iyasindiswa. Inyama isindiswa. Uwosindiswayo. Awumfundisi kanjani because mose yimi inyama. Mawubuza lo mbuzo then usenyameni. Because inyama isindiswa. It doesn't mean Sean when you are saved. Inyama izofuna kwayo. That is why Paul uthi kwabaseGalatia inyama ifunani? Umoya nomoya ufuna uthi kunezithelo zani
kunezithelo zani. So inyama iyohlala ifuna kwayo, and inyama angeke izisukulu, but wena you force it ukuthi isukulu. Yes. Because wena awusinyama, you are a new creation. Kanjani mfundisi? Because ngaphakathi by the transformation of your mind. By the transformation of your mind and understanding that izwi kaNkulunkulu ilona kumele lirule impilo yakho. Because izwi kaNkulunkulu malirule impilo yakho kunezinto ekumele sibalekele nokubonakala sengathi. We don't even need to reason with the devil. There are things that we just need to run away from. Nokubonakala sengathi. Because once are available, then we are doomed. So those who funda 1 Corinthians chapter number 2, verse 14 and 15. Umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu. Ngokuba kungukubula kuye. So that is why it is so. So Paul is writing to the church in Corinth. He's saying the person without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, but considers them foolishness. Empilweni yomzalwane there are two voices. Ayingaki? Empilweni yomuntu nje nongasindiswanga. The reason why angasindiswanga it's because ulalela A1 kulama voice ayi2. But elikaNkulunkulu lokhu ivoice kaNkulunkulu lokhu ikhuluma kuye. So umuntu wenyama akaze izinto zikamoya uzibona njengezinto zobula. But the issue guys is that thina we want to find the reason for us to make the things of the flesh zibonakala ngasokuthi zi acceptable entweni zikaNkulunkulu. So continue nozuko. Angeke uqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Yes, 15. Kepha ongowomoya ubonisisa konke. Yeah. Kodwa yena kabonisiswa muntu. Okay. So let's look at how did the devil trick the human being to sin in the beginning. Again, we study soteriology. Because ukuze kube ne salvation there was a mess. So ake sibheke ukuthi into encane kanjani esenze. Yazi masikhuluma ngokuthi for by one man we sin came. And for one man salvation came. Sicabanga ukuthi uAdam wephethe imbazi hamba kapha abantu babulala or ubehambe lento rape abantu. You know the greatest sin that they did is a sin that we view as the smallest sin. Let's test it today. Genesis chapter number 3 verse 1 and verse 1. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Awufaki full stop lapho zo. What was the standard of testing inyoka ukuthi yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle akayizenzile uNkulunkulu? Because inyoka was able to trick a human being. Akukho la inyoka ibonakala khona ime nebhubesi. Inyoka ithi 1 2 ibhubesi lilahla ishaya inyoka. No. Inyoka itricka umuntu. Anything of the devil, in order for it to exist, it needs to defeat a human being. Remember who was given the dominion. Angikhuluma lama dominion lawa okuganga la ukukhuluma ngawo. Not this kingdom ekukhulunywa ngakucabanga ukuthi kingdom imoto. Umbuso kaNkulunkulu akusikho ukudla nokuphuza. I'm not talking about those kingdoms. I'm talking about the real kingdom of God. That is why I always paint a picture that if your faith is going to be affected by what you are going through and you end up not trusting God, you were never saved even before. You just joined the church. Air, not the spirit, that was flowing at that time. Then it caught you. Then you ended up coming to the altar. Then you ended up coming to the altar. But you were really not saved before. Because to be saved, this means kunengozi ade nibhekene kuyo. Akusho ukuthi ingozi ade sibhekene kuyo ukuhlupheka. Kahle kahle besife nazi izinto ade sinazo. But sasindiswa sihamba ngazo lezo zinto in order for us ukuthi sibe saved. Asikho saved ekutheni is now sisaved from ekluphekeni size sibule, then after that sibuyela elento embusweni kaNkulunkulu lapho na zonke izinto sizovele ziginqileke.
Kunemvese size silisebenzise mama Ngubane lithi ngoba uJesu waba uhlupheka for thina ukuze thina wathatha bonke ubumpofu ukuze thina sikwazi ukuthi sibe rich. Webazalwane kuyalihalimela kamoya wakereke. Those are the very dangerous statements that can destroy the faith of a certain believer. Because if I can stand here and lie and say impilo over easy ngaphandle, the day things happen, you'll have a problem. uNkulunkulu akashonga ukuthi impilo izoba lula. Ezinye izinto azenzeki because isonile. Amanye amathwenyeko esihamba through wona wenzeki because risithethe Jehova. Ezinye izinto does not even need someone to pray for you. It's a season of dryness. It's a wilderness that God akahamba nawe kuyo. uNkulunkulu may create a letter. He write it by himself. Tina, we want to take advantage of that and say, Maungeza la kuphi. Maungeza kuphi. Maungeza la. There is a man of God kuphi. At Rizik. Let the man of God, if Anamanda make everyone have a mention like Rizik. Charity begins at home. It needs everyone have a mention. If ngizobiza abantu and say come, there's a man of God in Rizik. Blessings is yatonda when wabona amafutha ehlesileven sika Aaron ezafika emphetho nengubo yakhe. Then let everyone have mentioned. Akaqale la. So those are the very dangerous statements that we make. Senza abantu bacabanga ukuthi izinto zilula and impilo ilula. Things are going to happen in life. And izinto azithuzi. At times izirelease uNkulunkulu ziyenzeka kithi. But where we end, where our knowledge ends, the devil begins to say, it looks like there are things that you just need to add. Yazi mani awuna mandla. Uyalazi iBhayibheli man. Baze bathi nozuko it's an educational center. Bathi it's a training center masihlangana kanje and equipping the saint. Lalela. The greatest deliverance is in your mind. Yes. Amen. Mina angifuna ama client anamadimoni la. That is why I want your mind to be sound. And I'm giving you a deliverance of mind all the time so that idimoni nawo kube izinto ezimbili nje singahlangana. Because I don't need clients anamadimoni. Amadimoni akasathana. Nina ngabaka Krista ngithi. So thina sihlangane, we don't need to interview them. Let's continue again. So now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. Yes? Kubeka nozuko. Yathi kowesifazane. Yathi kubani? Kowesifazane. Ayizange ishe ebhubesini. Ayizange ishe kuyikati. Ayizange ishe enyokeni. Ayizange ishe kuAdam. Yathi kubani? Kowesifazane. Ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini na? Okay, ibambe lapho ku question ufaka umuntu. Iya ku Genesis chapter number 2 ufunda 15, 16 and 17. uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Eden ukuba ayilime. Angithi siyazi ukuthi akakabibikho uEve la. Ayigcine. Yeah. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimi ngokuthanda kwakho. uJehova uyale bani? Ubani lo muntu? uAdam. Wathi ungadla kuphi? Funda futhi nozo. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimi ngokuthanda kwakho. Ungadla kuyo yonke imithi yensimi ngani? Ngokuthanda kwakho. Kodwa imba kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi. So uNkulunkulu unikezile igama lomuntu angithi uthe ungadli kuwo umuthi wani? Wokwazi. Asithena okwazi okuhle nokuba ngithi. Uqala ngani okubi noma okuhle? Okuhle. Ungadli lento umuthi wani wokwazi okuhle nokubi. Lo muntu unegama ngithi. Okwazi okunjani okuhle nokubi. Uxelela bani? uAdam.
Okay, qhubeka noZulu. Ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Yeah. Utheni uNkulunkulu uthe ungadli because mhla udla uyokwenzani? Akashongo ukuthi ungawenza njani? Ungawuthinti. Akashongo ukuthi isihlahla esiphakade ngithi. Uthe yini funda futhi? Kepha ungadli kuwo umuthi wakwazi okuhle nokubi. Akashongo ukuthi isihlahla esiphakade. Because kuze kwenze nalama pervert lawa shumayelayo. Ngicela ukuphinda. Kwenze nalama pervert ashumayelayo acabanga ukuthi uAdam walala noEve. But bayakhohlwa bawuqhubeka nescripture after Genesis chapter number 3 lethi uAdam wenzani wamazi bani umngaka. So la uNkulunkulu akathi ungadli isihlahla phinda futhi noZulu. Kepha ungadli kuwo umuthi wakwazi okuhle nokubi. Ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Isihloko sethu kwinsindiso sithini ngambe ubungozi bani bokungaliqondisisi izwi kaNkulunkulu. Buyela ke kulani ku Genesis chapter number 3. Verse 1. Funda verse 1 ya. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini na? Uyayibona iaccuracy yenyoka. Uyayibona iaccuracy yenyoka. Inyoka was not found wanting. Inyoka did not come ukuthi utheni uNkulunkulu. Imbuzo uthi did God really say? Iyazi ukuthi ushilo. Ithi ngabe ngempela ushilo na that you must not eat from any tree in the garden. So inyoka iyazi ukuthi kuthiwa bangadli emthini osengadini. Ayibuzi into engekho inyoka. Inyoka has done its homework. After doing its homework inyoka irealizile. After doing homework yayo irealizile ukuthi okade kufanele adlulise imessage ayidlulisele komunye akasenzanga isiqiniseko ukuthi udlulisele kahle. Amen. That is why ingayi kulotsheliwe. Because ibambe ukuthi imessage akayidlulisile akayidlulisanga imessage ngendlela right. Ile gender le agenda le as this is 10 ubani owani ku message i-message uyidlulisa ngendlela right na uphi makudiscusswa ubungozi bokungaliqondisisi izwi kaNkulunkulu. So i-mistake pastors, ministers in the church, and everyone that is preaching, the greatest mistake that we can do ukunga chithi isikhathi siqinisekisa ukuthi abazalwane balizwisisile na izwi. Because immediately ushumayelile isitha sizothi ingabe uNkulunkulu ushilo ngampela na. Because ilubo lincane inyoka yenzile homework yayo. Cabanga ku Matthew chapter number 4 lebu. Ayifiki inyoka ithandabuza. Ithi phendula amatshe lawo beyisinga. Phendula amatshe lawo beyisinga. Mari iBhayibheli uJesu wenze njani? No, before quote ngithi wa fast 40 days and 40 nights then kwenzakalani? Wala. Ayifiki izokhuluma ngento engekho. Noma ilethe provision. Ilethe iprovision la kuneleke khona. Amen. But kuzoba nokwadukisa. Did God really say you must not eat from any tree in the garden? So izwakhe waphendula uEve. Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini. Okay, let's say tick. Singadla izithelo zemithi yasensimini, yes? Kepha
ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu. Did God say isithelo somuntu ophakathi nensimu? So inyoka yazi izwi likaNkulunkulu kumdlula namanje uEve. Because one uEve ukhuluma into uNkulunkulu angayishongo. uNkulunkulu utheni isithelo uEve akazi nokuthi isithelo sini leso. Akasdescribe ngendlela uNkulunkulu akasho ngazo. But kunomuntu onikeza umlayezo. Not in the picture and did not convey the message correct. Because if the message was conveyed correct, this lady was supposed to memorize this thing. And this is the principle that she was supposed to live with. But she seemed to be clueless. Inyoka ibuza yena iyamkhumbuza ukuthi uNkulunkulu ngabe utheni ingadli na isithelo sensimini. uEve uthi ya ushilo ukuthi singadli isithelo esiphakathi. uNkulunkulu akashongo ukuthi esiphakathi. Wangagcina lapho ke qhubeka noZulu. Uthi the woman said to the serpent, we may eat fruit from trees in the garden, but God did say you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden. Yes? Kepha ngezithelo Ngawuqedanga u3. ophakathi Okay. Kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli ningazithinti ukuba ningafi. Ushilo uNkulunkulu ukuthi bangazithinti. Ake sireverse ke. No, ake sireverse. Nangu uNkulunkulu ke. Angithi uNkulunkulu mawufuna uGenesis 2, nangu uthatha uAdam uyomfaka to the east side of the Garden of Eden. Lithi iBhayibheli umsebenzi wakhe kwakuyini uAdam ukuthi enzeni to till the land, to till the ground. Yeah. So kunakekela lapho. So nangu olento uEve uthi to Adam akunento kumele ngayithinti. And God never said angayithinti. So we are understanding God. Then isitha siyaqhuma la sikhona uthi lana ngidila nomuntu ongakwazi nokucontenda, ongakwazi ukuexplain nento akathi uyayicontend. Uthi ucontend the faith, uthi yena umele iqiniso levangeli. Kwalivangeli lela akaliqondisisi. Qhubeka ke yabamba inyoka ukuthi akalazi uEve. Akayazi lento akakhuluma ngayo yathini. Inyoka yathi kowesifazane, anikufa nokufa. Yeah. Kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlani zidla kuya kuvuleka amehlo enu. Nibe njengoNkulunkulu, nikwazi okuhle. So nibe njengobani? NjengoNkulunkulu. Bebengafani noNkulunkulu. Just read Genesis chapter number 1. Is it verse number 26? 26 and 27. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. uNkulunkulu akasho ukuthi senze umuntu, ukuthi senzeni? Abantu. Yes. Basifuze. Benzeni? Basifuze. Shuthi babili. Okay, ukufuza yini ke? Uma untando efana nami ufuze bani? Umntwana kabani? uAdam noEve bebevela kubani? Umntwana then genealogy kaAdam noEve bekubani? So akekho omunye umuntu abefana naye ngaphandle kaNkulunkulu. So nayo inyoka ke ngokuthola ukuthi kahle kune element yokungazazi ukuthi baphethe into enamandla kangakanani. Then inyoka started to preach kubona. Bayafana noNkulunkulu but inyoka ibanonusela ukuthi bazofana noNkulunkulu. Lento ifana nani ke nokuthi ngizononusela ngene nizoba blessed. Bazalwane you are blessed. Yeah. Bazalwane ninjani? You might not have material but ninjani? Nibusisiwe. Uma ngizothi ke mina ngizoninunusela ngokubusiswa. Ngize ngilanda umuntu ngetransfer imali yami yokugcina ngithi capital to FNB ezela nefone. Ikanile bazalwane umfundisi uprofessor. Then nginitshela ngibonile ukuthi aniyazi into eniyiyo. Yes. Then manje ngifuna ukunitshela ukuthi niyini but ngama terms wami. Because bafana noNkulunkulu. Bawumfanekiso kaNkulunkulu. And bane capacity yokubona okuhle nokubi. Yes. But at God's divine time. Amen. Not at that particular time, because uNkulunkulu we have everything that unfolds in our life. It's within
isentendeni yesandla sikaNkulunkulu. But thina sicina ngokucula kuphela gogo. Isentendeni yesandla sakhe. Ngidle yasandla zongoba lesizixola esixoxa mamdidi. Inhlamvu yesolakhe. Uyangithanda yena. Sicina ngokuyicula lonto, but we don't understand that everything that is in us is in him. Everything concerning or pertaining our lives is in him. So we don't need any interpretation or revelation. Yavele revelation ke. Niyoba njani ufunda futhi? Kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhlani nizidla kuyakuvuleka amehlo enu. Nibe njengoNkulunkulu. Nikwazi okuhle nokubi. Yeah. Did God ever said that to Satan? Did God had a chat with the serpent? Ukhulume nobani uNkulunkulu? So how can umuntu ke athathe wathi ngiyambona uAdam? How can umuntu athathe into esho umuntu atengekho? Noma nikezwanga imandate. Naleyo nto enga-apply kuyo because inyoka beyinga-apply leyo nto kuyo. I made an example ku-youth service. Ukuthi kulula kabi Thabang ukuthi usathana ku-trick if you live in flesh. Every time uzoza amantombazana amabili nje mawudlula noma abathathu noma ekubulisa ngibona lokho ayaqhwanda lapha. Thabang azadla amazinyo. Thabang athumele omunye akutshele. Nawe man uzibona sewuhigh lifted up. Noma sewuhamba njengengalankala ngeside mawuzodlula kubo because nawe le nto abayishilo seyisengqondweni ukuthi vele nawe yiyo. Uyaziva man Thabang ukuthi yazi like you are one step ku dimension enye. You are no longer that Thabang. Lo kade edlula la bantu bazanedlula thuzele ngazi ukuthi ubovudaka. Sewushintsha le step manje because le nje sengqondweni uzibona vele nawe sewuyilento abayishot. They gave you a wrong revelation about yourself. Because they saw the voidness the devil saw the voidness in your heart. That one, you are lacking acknowledgement because you don't know who you are in God. Secondly, you are lacking appreciation. Then you will be appreciated. A lady will be told that no one is like you. Akekho ofana nawe. Bakutshela sisilebu mambaloyi ushiwa balo endlini. Atendleleni bakutshela uthi akekho ofana nawe. Akekho ofana nawe. Bakuthetha akekho ofana nawe unyathela ngabantwana but wazathi uhamba ngezitha kunabantwana. But so now when you believe this picture because they understand ile ukuthi uphelela la, and if they can take an advantage of where you are lacking and of your weakness, then bazokutrigger, you will become dead. So that's the strategy that the devil play here, because the devil had no say egadini. But we interview lo cabanga nje xa uzo-interview Satan, xa uzo-interview Satan ustrong kangakanani, inamandla kabi mina, inamandla kabi mina. Bafika ngabavusa edriziko omunye wegula kwazokwenzeka 1 2 3 4 abafika bengenamsebenzi bawuthola umsebenzi, abanye bebengashadanga bashada, this and that. You are busy explaining to the devil. You have no business with the devil. Nangu if interview no Satane, uSatane i-host ye-meeting, uyibambile uSatane meeting unsa diputso wathi uninsa left and right, and if loyal uyaphendula until uSatane wabamba uthi akayazi lento ayikhuluma. Continue ke. Owesifazane ebona ukuthi umuthi ulungelwe ukudliwa. Na umbuzo engifuna ukubuza bamba sengiyavala. Owesifazane bese garden angithi umuthi buse garden ube ubona every day. Did she ever had an appetite yomuthi? I-appetite ivele once go on revelation wrong. Let me take it back home. Do you know? Do you know that you will never realize that at times I open a care school until you benchmark yourself na abantu abanomkere? Kahle awuna problem wena. Awuna problem. Do you know that you will never realize ukuthi
When usasebenza uniform ya last year, be right all along ayino uyigqokile until you see someone wearing a new uniform. Usuke na endlini le uniform uyigqokile inhle uyikuhlwa wena. But once waba nenye mirror that is not yourself, you started to define yourself based on what you are seeing, and you are not that. Then what is going to happen? You will come back home and still complain. Even insult God and insult your parent. And there is no reason why something that does not exist and that is not there. Maybe they give you a single saying that this is single ne ram. Eso kwenzani single? Eso kudla. Ngelunch kwenziwani? Kuyadliwa. Ayikho wrong ngesingle ne ram. But until ubone laba bequeue, beya kwathi ni Turkey, beya kwi Turkey, a tuck shop, then you will start complaining, thinking something is wrong with you. Bayothenga into yokwenzani laba tuck shop. Wena uphethe into yani? Kahle unenkinga wena. Awuna inkinga. But there is a voice. Usekubese kathi neEden, uhleli nesihlahla, ungenandaba naso. I-tuck shop mayivale wekuseni bewuyidlula ungena problem nayo. But once iyavulwa ikwenze waleke appetite esikhaftini sakho, waqala walangazelela lokho okunako. Then you thought something is wrong with your home, something is wrong with. There is nothing wrong with your home. Uphuma kulo, but uqale ukubona amanye amakhaya and you wanted to define your home with amanye amakhaya. Something that is nothing, absolutely, there is nothing to do with you. So, ingqondo yethu channelwa kanjalo. Same nathi thina sibadala. You will not realize that it's wrong at times ukulala nesidlela esingwa netiye noma ukusikhathela ikhabishi. Is there anything wrong nekhabishi? No. Why liba mnandi mali ikoslo? Liba libe mali ishibo. There is nothing wrong nekhabishi. But you start realizing ukuthi something is wrong nekhabishi once the devil tell you ukuthi kahle kahle wena awunamali. Usatha nakasho uthi awunakudla. Uthi awunamali. Impuphu ikhona. Amanzi akhona, zonke izinto zikhona. And awuzugula awuzukufa uyazi. And kahle kahle injongo yokudla angithi ukuthi ube grand. Yes. And izinto ukuthi ube grand zikhona, but when you start complaining, baba anginamali, Nkosi ngikwenze. UNkulunkulu uyathula ukuthi angabe lo ukuthi menze kanjani. Uyaphila right. There is nothing wrong. And no muntu unami man. Do ahambe esigodini sethu sile kabishi. Akhumbula ukuthi nginaye man labo phakathi. So those are the things that crop in our minds. Then we start thinking ukuthi kune problem ngathi. Kahle kahle bazalwana kuna problem ngathi niyazi. Niyazi bazalwana kuna problem ngathi. There is no problem ngathi. The thing is we are mental hobos. We think and we get answers. And it's not us who get answers. It's because there is a statement that says, uNkulunkulu uthe wena usaba ukuthi uzofana naye. Uzuyakhohlwa not ufana naye. Ukhohlwa not ucreatwe uwe. I-definition yomuntu ikumakho wakhe. Amen. Nangu Satan ezoba define ukuthi bona bazofana naye. Uze he is even beholding. They are being good. If you can do this, you can be like this. But God have explained who exactly they are. So the voidness in scriptures make us to not understand who we are and what God wants to do with us. Deliverance. It's a waste of time. Deliverance is in your mind. Deliverance is in your mind. I made an example. This is one ngati mangathatha ngithenga udoctor uye ka doctor ukhwehlele ngithenga udoctor ngithi ngicela mayifika usisi uthi une TB uthi HIV positive ungenayo yazi uthi ngonto ube ngabe because I made you a mental home uzobuhleli nesikotolo samaphilisi esingakho ulihamba mawuzumkhuhlane uthi ngafa we udla amaphilisi because this is what is ruling your mind. This thing here healing kaNkulunkulu ayiseke engqondweni yakho. There is nothing. You are so much void and empty. No muhlele emini ulusizo uyadabukisa simene ngenyawo bazalo. Ulusizo undedayo. No mohamba mani uyabona uyadabukisa because you don't understand lento le ekuwe. Kahle kahle bazalwane, there is nothing
that akunamandla uSathane akanawo but thina sinikeza amandla uSathane ngokuthi singagxile ezintweni zikaNkulunkulu. So nayi homework ke yabona lento usuka endlini uthi inkinga ngicela uyirevise man. Amen. Ngicela uyirevise awuhlale phansi, just be honest. Ngicela uyirevise. I normally pass amajita lapha yana la uhlala estradini uyibona idabukelo inqaza la mangipaka imoto itoza poza yami uyamuzwa lo muntu ushaya ijob yakhe ngeconfidence oza poza yami oza ngamla uyangibiza oza poza yami ata usayenzi noma yini ngimnikeze noma yini benginagama ngimnikeze yona uyolala estradini uzolala adle izinto akazidobhayo because le noma yini ngimnikeza uyothenga inoma yini. So uyolala estradini alale at times engadlanga ehamba wabutha emgqonyweni uyizwe man uyibone into yakwabo noma ihamba ekseni man uyayibona man mayiyale iqale ngathi yale iqale ngathi yale ibuye ijike ibuye uyayizwa man uthi